Inkosi enkulu yasePhakameni. Bantwana basezulwini, ngiyabonga kunento enhle enkulu eniyenzile. Besihamba njengonyaka ophelile sehla senyuka la bengihamba nabo bese bencipha. Sebebambalwa abafundi sibona basebembalwa kakhulu besaba ukuthi kungasebenzeke kabi ngoba sathana befikile befikile uthe uphela lo nyaka lo phelile akekho besawuthanda kodwa kuthe uma singena kulona khuphuka nentabeni lapho nifike na ngivezela umehluko ukuthi nina niyamehlula usathane. Inkosi zinibusise. Ngithe ngiyakhuluma ngabe ngisayale ngapha kwangenzakala ukuthi ungathinta amakhosi lawa kithi eNazaretha angenela ayibamba igobisa ibhekisa phansi wavuma uPombela isitimela samaMpondo. Ayibonge inkosi enkulu yasePhakameni. Lapha ningakhohlwa ukuthi uSathane ahambile. Ucashile nje. Yena amandla akanawo kwathenwa amakhosi. Ngeke futhi aphinde abe nawo lawa amandla kade nawo. Wahamba ngakhumbula sengixakekile ukuthi ngizokwenza njani ngoba uthi hayibo. Leli sonto ngoba lizohlakazeka nje uma wenzeka ngihambe emhlabeni ubaba omkhulu uzongemukela kanjani? Ngoba uzofika ngibuza uJohn mfana
ngahluphekela into kangaka wena wafika nje wayishiya inje utshela ubani ekubengishaya uvalo lwesulu kwathi kuthi awu kodwa ngakhuluma nabo eJudiya bobathathu ngididekile into ekade yenzeka la siya October eJudiya ingididile impela ngathi awukazi kwenzekani ngafika sifika nje ngibabiza befundisi bonke abakhona sama nabo la kwakhona ubaba omncane ngase ngibuza ubefundisi ake ningitshele phela kwenzekani ngoba akekho ngitshelayo phela mina ngihlali nani ngiyaboshwa mina ngihlale ngedwa kanti ngizalwa nabantu angisazi ukuthi manje mangihleli kanje aka ningazise phela ukuthi yini enzekayo kanti awu baba asasi lalumela lelo ngoba umoya wawusulimele kakhulu ngendlela engazi ukuthi ngathini ngakhuluma phambi kwabo ngatawu kodwa ubaba omkhulu ezalo baba omkhulu ozongiqamba negama ngizalwa nje ukhona uyangiyekelela ubaba ilango uyangiyekelela ubaba inyanga yazulu uyangiyekelela yini lento kodwa nenza amantungwa kwaseqatha inyembezi awubabaleka abafundisi nasengiphenduka ngene endlini ngakusasa kuphephe kwakulokuvelile namanje kusalokuvela nje kulokuvela mawuthi wenza into embi ukuthi ayiqashise ushembe uvela ibeke obala bayibeke obala nje kwabha ngibona indaba enkulu entabeni into engasayazi ngibona isizwe ezimbili sizobonga seyisukumile awu manje akufuneki nibuye nishintshe ngoba ubaba omkhulu nobaba ilanga nobaba inyanga babone izinyathelo zenu manje ezibuyayo abaphuma ababadedela abaphume laba baphuma ningabe nisabalandela abantu abagwegwayo phela besinamaqola la amanye afike enza izinto ezibezenze kubafundisi bathi bathumela abanye bathi sithunywe ubaba nibatshela ukuthi ubaba othe abahambe la hawu bakhuthale labafana nabo betshelwe kanjalo ukuthi mina ngithumela abantu kanti akusimi kwathi la sokonakala izinto sengikhuluma ngikhona la ngibuza uqonda umuntu meze ushembe uxoshwa ubani yini angaxoshwa ushemba aze kuyini axoshwe uwe ushembeni wena bathinteka labafana okuthiwe yimini engithe axoshwe lapho awu babuya bekhala baba socela intethelelo ngithi nonini manje baba nathi sasikhona kulaba kwathiwa ubaba uthi asifuni inhlasuthe ezokukhipha laba awu ngathi akubona bathi awu baba sicela intethelelo ngathi ngiyanitethelela ababili laba babuya beze ocela intethelelo ababili sebeshonile kubo laba hey oyicentela indlela ozohamba ngayo ungalinaki omnye umuntu ngoba awazi ukuthi uzohamba nini uzolibala yimi wena paso umbheke umuntu umetshekile kusesweni musukuvuma intethelelo yedwa bahamba labafana emhlabeni hey siza kwaze imbili izikhala baba ingane yami enye yalezi wakuthe kusho baba ukuthi azikhiphe labafundisi awu isihambile baba emhlabeni ayiphelanga nje isonto siyigqibile ayipheli ekhaya into soyicela intethelelo kuwo ngoba yayitshelwe ukuthi kusho wena baba ngathi ayubefikile usathana hayibo fikile isilwazi kamhla ahambile njalo
ahambile ungabathethelela abafana izalukwazi zakhululeka zabe zabuya zacha abasabuyi manje futhi sebengenile ezulwini lapha kukhona engiyisizwe amakhosi kwakhethwa ikomiti lingilamlele odakeni oluyisimangaliso bese ngifakwe kulo ngiphethe inkonzo entabeni kanti la kuneyintatheli la kuneyintatheli ezingona amanazaretha kodwa ezizondayo amanazaretha asebuhleni lelisayithi leli abanifuni ukuthi bayatshelwani ngani angazi kodwa umuntu engenzanga lutho umzondi impela nje uzongikhipha ephepheni ungethuke intatheli yanginikeza yangiqede ephepheni yayikhona entabeni ngiphethe inkonzo enali ipheshana izibiza ngengqungqulu inkosi uvimbeni sengovimbeni nje sekubaba omkhulu wami lo ongibiza nje hayibo ngamtawela lo mfana uthiwa umenzi tshele I'm very sorry for him ngoba usazohamba umhlaba yena uyingane thina sesigadana izishaya isifuba inkosi umbusi Vimbeni Shembe webandla lamaNazaretha ohlangothini lwasebuhleni uthi uye ingqungqulu eshaya amaphiko ebandleni lakwaShembe ngaka ngayisho nje lento ngiphethe inkonzo uthi ngiyingqungqulu eshaya amaphiko usathane ukhona inkosi uVimbeni Shembe bikhuluma izolo ngesabathe entabeni engcwele ihlakazi esendoda ikusho lokhu icacisa nangombango osezithebeni zenkantolo ngobunikazi baleli bandla uthe umezongikhombisa iphepha enyinsizwa zakithi eseyitholile ngaphela nya ngokubuka angikwazi ngisho ukuphoxa ke mina angiphindiseli futhi uyazitika nje waphela umphefumulo wami manje awu Nkosi yami nginomuntu ongizonda ngaka ngisilona eNazaretha kodwa kuzothiwa kanti amakhosi akithi la khona ikomiti ayikhethile la akhethe insizwa la kubefundisi la besingeze singabathuma nje singabanaki banemsebenzi yabo abayenzayo eceleni bafika ke bathi cha baba leli phepha sesiyahamba sisaya elangeni kulama office alo hawu nizofika enthini cha baba sobabuza lento ebhaliwe lento yini le ubani wayekhona lalele lenkulumo okuthiwa yayishuka siphethe ikhasethi ke baba bese sibavulela ukuphatha kwakhe inkonzo wonke nokuhlabelela konke bese sibuza ke umphathi wabo uyena ozosho ukuthi ekuphi nokukodwa kulezi zinto baya ngempela lezi insizwe zakithi ashona khona ezikabhombela sathi awungeke ngeke simbukele ubaba abantu bebukisa ngaye kanje kufike kube abakithi eNazaretha bese kuba abangaphandle futhi hawu kanti sengizocasha phi manje umphathi wama-ofisi lapha bathi ucishe wakhala inyembezi ngendlela ahlonipha ngayo uShembe lowo mlungu wazi nesizulu bathi ukhulume bambona ukuthi uhlengezela inyembezi manje wasikowa ngaba bikho ke lo lentatheli ngaleli langa le enikizana nami ukuthi eyitshela ubani ukuthi mina ngiyanikizwa kusho noma yini nje awu ngoba mina ngiphoqi nje ngisho ngenzani mina ngangikwenza futhi angiphindiseli uzenzela wena uyoyibonela wena noBhombela phela uye ngengimbikeli wakunkulu ukuthi nangi sengithwele nzima angiphendulele usebhalile kumfana uthe yafika emsebenzini wathi wo
awuma kancane ungena usebenza wena usibulele kusho ubaswabo uba not phoqa ushembe wena usuke washembe uvuka wenze nje ngoba kade besikhombisa ikhasethi yabo bonke intshumayelo beyishunyalwa ushembe emnandi wena yini lento uyithatha phi lento bathi na vele wafihlika inyembezi esikasathane ke kodwa umbishophu ohloniphekile ngomsombuluko nangolwesine kufika ithimba lasebuhleni emahhovisi elanga likhala ngodaba olwalubhalwe yimi kusho ukuthi uye lolu daba loluphume ephephandabeni ilanga langesonto lomhla ka-24 January kuwona lonyaka ekhasini lesine ithimba leli lizwakalise ukuphatheka kabi kakhulu ngoba angazi ashiwe inkosi kanjani amagama nje ngoba uma sebeyifunda incwadi abayinako lokhu bevula ikhasethi akukho konke lokhu yazi ngikhumbula amagama asho ubaba kumina uthi ubaba wevi ngiyasabela baba uthi wemfana wami ngibona uthanda ukufana kakhulu nami ngenswebu wobhasobha ungangifuzi ngako konke ngoba kukhona othi ngifuza ngako nithatha intambo uyilengisa ubhasobha ungangifuzi ngokuba nezitha ngoba mina ngakudalelwa uyihlo omkhulu wena usukuthatha intambo ngathi baba ngeke ngiyithatha ngithi ubaba ekhulumela nje angizange ngiyibone izithe ezingaka ungezama nolumu angithinti lutho lamuntu mina angapheli kwamuntu akukho nje ngisho ubhekele okona umphefumulo womuntu hey kodwa hayi ngendlela engenziwa ngayo hayi emhlabeni angazi ubaba omkhulu uthini la ikhona uthini njengoba manje sengesaba ngisho cishe ngabaleka la abuye ngakhumbula ukuthi hayibo amaNazaretha azothi ngenzani ngoshiyelani kanje ameni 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 Jeremiah 36 ngakho hamba wena ufunde kule ncwadi ngakho hamba wena ufunde kule ncwadi oyilobileyo ufunde kule ncwadi oyilobileyo uthatha emlonyeni wami amazwi kaJehova uwafunde ezindlebeni zabantu endlini kaJehova ngosuku lokuzila ukudla iqhubeka uwafunde nasezindlebeni zabo bonke abakwaJuda abavela emizini yakubo mhlawumbe ukukhuleka kwabo kuyakwaziwa uJehova babuye ngiyabonga mhlawumbe ukukhuleka kwabo kuyozwiwa uJehova mhlawumbe uyothi ummemezo uNkulunkulu kaShembe akuphendule kodwa asiphendule uma senze nje kuningi esikonile lesangcolisa umsebenzi owahlushekelwa mfundisi obephethe inkonzo ungiphathe kabuhlungu hayi ngoba ongona umphefumulo khuluma ngokuhlupheka kwababa omkhulu ozalo baba bami insizwe yangiqamba leli gama ukuthi uvimbeni sengibizwa ngisho nawe oximba nje
kanti obaba bebehlonipha ubaba ilanga bethi vi ubaba inyanga ezulu bethi vi behlonipha uyise uqimba wanele walizwe ukuthi maniqedwe kanti limkanje wawo wasizakala selaziwe bonke hamba bengisho nje kanti angiqanjwanga ingane esikole cha Jakobe 1 verse 21 to 27 ngakho ilahleni insila nokubi ekuvamile awungifundele lapha Jakobe 1 verse 21 to 27 sengiyavala abantu abenkosi umsebenzi yenu umningi Jakobe 1 verse 21 to 27 ngakho lahlani insila yonke nokubi okuvamileyo kubeka baba nilamkele ngenhliziyo ethobekileyo izwi elitshaliweyo elinamandla okusindisa imphefumulo yenu kepha anibe abenzayo izwi ningabi abezwayo ngendlebe nje nizikhohlisa ngokuba uma umuntu elizwa izwi ngendlebe nje engenzi ngalo uyakufana nomuntu ozibuka ubuso bakhe esibukweni uyazibuka asuke akhohlwe masinya ukuba ungumuntu onjani kodwa obukayo emthethweni opheleleyo wokukhulula anamathele kuwo engezwa ngendlebe nje akhohlwe kepha esebenza umsebenzi uyena oza kubusiswa emsebenzini yakhe uma kukhona okholwayo ongabambi ulimi lakhe kodwa akhohlise inhliziyo yakhe ukukholwa kwalowo muntu kuyize ngiyabonga baba ukukholwa kwalowo muntu kuyize noma omubi engaphathwa omhle kodwa akayikuzwa ukulunga uyoqhubeka enze okubi angabunaki ubukhulu bukaNkulunkulu ubona njengoba senze into ezimbi la sidonsa endaweni eziningi insizwa ngaba zisekho ezingaka ezinye ngaba sezashona kodwa manje sesihlula ukuhlonipha nje into enkulu kangaka ushemba sisiza kangaka ngayo kukhona obaba abadala nje kuthi impela zabanumzana kodwa ubushemba azangasidonsa silethe la ngaba zabulawa otshwala nogwaye yonke lento edliwe emhlabeni engalungile ushembe wasilekelela kepha manje sesiyambonga ngeplate egcwele enye into ayekwe lezi zinto bantakwethu ngibongile nje ngempela ngoba nginibonile ukuthi nishintshile ngempela manje shintshana okugcina uyasathana wangena enye insizwa okuthiwa engifuna ngesibhamu ifuna ungena lapho esangweni yavinjwa yanye nolaka kuzo lezi yathi hayi ngeke ufuna ukubona mama isibhambo sifaka isibhambo sisapho asisale la cha mina ngishiya kodwa ungeni-ke la unyamalele manje yabona unembeza uyahlupha kodwa kuhle uma unembeza wakho uzasebenza ngoba kukhona abafelwe wonembeza ukuthi noma onile ungaboni ukuthi onile ungayi uxolisa kulo muntu uxolisa uma onile unembeza wakho usebenza ngoba ugqoka ingubo emhlophe inkosi ayibusise senokuzwile